bafundi, igama uThembani Mati. Kule sibalo silandelayo so-simplify. Ukusimplify kusho ukuthi kumele siyenze kube ngendlela elula. Sino 5x squared plus 8x minus 3 plus 2x squared minus 7x plus 13. Uma sisimplify-ke bafundi, into yokuqala kumele sibheke kwama-like terms ukuthi sinawo yini. Njengalana ku 5x squared singapha sino 2x, 8x, nangale sino 7x no 13x. So ama-like terms nawo. Kodwa into yokuqala kumele siyenze mangabe sihluza-ke lesibalo lesi, kumele sisuse lokhu kwama-bracket. Ukuthi sisuse lokhu kwama-bracket ngizovele ngibhale lokhu lesibalo lesi njengoba sinjalo singenawo ama-bracket, soba no 5x squared plus 8x minus 3 plus 2x squared. If bengino negative sign la bengizomele ukuthi ngimultiply ngayo la phakathi kwale bracket. Manje ngino plus, ngizovele ngizibhale njalo 7x plus 13x. Uma sinjena ke bafundi sifuna ukuthola ama-like terms, lokhu okufanayo. Isibonelo nje la njengoba kuno 5x squared, ngizobheka futhi if ngihlanganisa ama-apula awu5 nama-apula awu2 ngithola bani? Ngizothola u7x squared. Lana ngizophinde futhi ngibheke futhi amanye ama-x terms. Lana ngino 8x minus 7x no 13x. Yiwo ke la ama-x terms esingamathathu. So uma uno 8 ama-apula awu8 ususa ama-apula awu7, bese usala nge-apula elilodwa besihlanganisa awu14, uzoba nama-apula awu15 yabafundi. Shuthi la sobhala u15x. No cha, ngathi ngenze iphutha la, because uma ususa u8 uma ususa u7 usala ngo1 uhlanganise no13 kuba u14. Asibhala u14 ke la bafundi. Lana sibuka futhi ngifuna ukubona ama-constant terms amonginawo. Constant term kusho ukuthi le number ehamba yodwa engenayo variable u-3. U-3 ayikho enye inumber angisingahlanganisa nayo, akanayo i-like term efana nayo. So shuthi ayikho enye number engena variable. So u-3 shuthi ngizovele ngimbhale anjalo la ngaphansi bafundi. Sesisimplifyile ke, siyenze yaba lula ngenye indlela abayifuna ngayo ke. Sabonga bafundi, sihlangane futhi ngesifundvo esilandelayo ngokuzayo.